Yeah, Sanbona. If you are somebody that follows Mama We Country there on TikTok, you would know about all the drama that has been taking place with her, grieving the end of her marriage. It's been sad to watch, but obviously some people are irritated by her and the fact that she swears a lot. But if you really just put aside the swearing, the story that she tells of her marriage is a story of a lot of black women or just women in general. So this evening, she took some time. In fact, she's still live right now as I'm recording this video. She took some time to just go live with this one woman who is kind of interviewing her to tell her whole story, so that maybe we can even understand why she is going crazy. So here is part one of her story because her story is a long story. Anyway, thank you so much. Ningakhohlwa ukupress like lapho no subscribe. Nenze izinto ke lezi eyishiwo abelungu. Thank you, bye. Hayi ukuze hlale ethambile bese yena aqonga nempa wenze njalo hayi waqonga mfethu waqonga wanentombi zamshela zamvulela amagolo mfethu wabhebha wayinqaba uhamba ngeMercedes nomuntu ethengwe yimina Mercedes Benz C200 mfethu into enembhobhe embili kanje into evuleka ilahla amatende izangena ifebe ozavula ikiwi oyibhebha oyibhebhela imoto yami mfethu Ngizonze ngiyafika kwiMercedes ngimbamba ubhebhela emotweni iBMW 3 Series ubhebhela emotweni yethu yomndeni ngiyafika mfethu imoto igcwele amathishu akhona icondom la ushaya isikuni mfethu entombi la ngayazi ngoba uNkulunkulu mangabe uyaprotector drama queen mina mfethu fanele bayadinga for ingculazi mfethu yani usaskuni mfethu ushayisende umuntu angamazi amthathephi ethaveni umbhebhelaphi eOrip ngaphansi kwehlahla emotweni ushayisende mfethu lapho bese yaqhamuka akithi mina ngumuntu kamoya umuntu kamoya mina nginesithunzi mina siyakhuluma ya nginesithunzi ukuze asiphakanyisiwe bathi siyakhuluma ngitshela ukuthi yabo drama khona ayikho grand suka ke bese ngiyasuka kanjalo or mina ngithi hayi udrama khona grand kanjalo yabona ithi yesami sizongenzela wena ukuthi ungenzela amasimba mfethu khona ngizosuka bese ngizela amasimba bese ngiyasuka bese ngisukile bese ngikukhumbula ngisho ukukhumbula ukuzowa khona empilweni yami ngiyakhohlwa mfethu Ithuya sami sithi mina ngihlale ngedwa kanjalo ngingabi nabangani ngoba mina nginenhliziyo enhle I give so that is why abantu bazothatha mina kanjalo bahlubula kanjalo baxhufula mina ngihlahla sama orange bayahluthula uthe mina ngingasesona isihlahla sama orange zakhala mfethu mina yazi uthini wedrama queen angibizela inca ezule Nkosi but yingakho mina ngithanda amahubo 35 engizothi ingakho ngithanda amahubo 35 angithanda amahubo 35 ngoba ngingiza ngoba amahubo 35 are aligning with my life engizothi are aligning with my life mfowethu engizothi drama queen avuma usingafundi usheshise la ngifunda khona mfethu angizowafunda wonke yes yeah khona la ekuthiwa ene sis ayangivela ngafunda wonke umkhule ngaqala mina mfethu ukufunda amahubo 35 ngoba zikhala mfethu zilila sikwila speaker umama useshonile mfethu yangizwa ubaba uma ngathula ungithanda useshonile hayi wonke umuntu useshonile hayibo uma ngathulani amzale eswini useshonile uma wami useshonile ubaba Thulani useshonile hayi
bonke laba ba-3 mfethu bangithanda mfethu kuyanyiwa. Sebeshonile. Sekusele nabantu abangifuni bodwa. Hayi ngathatha amakubo 35. Ngafuna amakubo 35. uMathulane ushona nini? uMathulane ushona ngo-2009. uMathulane impela umzalile omngano. Wangithanda mfethu loyana mfethu wayehlale nami wazi wanenhlanhla umntanami. Athi makankosi ungibiza ingane emokuqala. Makankosi ungayi ekhaya. Ngithi mina yini? Hawu mangayi kanjani ekhaya kini? Hayi ungayi ekhaya. Usisi wami unenhliziyo embuyanyisa. Yabo njengoba nami ngayi ekhaya. Ngoba usisi wami umdala hayi. Iswa ngami. Wakithi musuku ekhaya. Ngoba usisi wami akafuni njengoba nithandana noThulani kanjena njengoba mina ngingelutho ngisidakwa kanjena. Manje mina senginomakoti kanjalo owunesi oneyimoto onendle enkulu kanti or kanjani bekwazi ukuthi yena ngoba muhle kakhulu yena ubeauty queen lapha ekhaya. Mina ngisidakwa kanjani bekwenza ukuthi mina njengoba ngisidakwa ngeke ngibe lutho ngeke ngibe nalutho. Manje mina njengoba ngisidakwa senginomakoti ogrand ofana nawe maNkosi. Ungayi ekhaya ngoba lapha ekhaya bazokukhawaza. Ngala uma mezala ungitshela iva. Ngala esontweni lapha bangitshelini indidayithisi ke manje. Esontweni bathi iya. Umaka ngala cha ungayi tsheniwe. Wena ngenze njani? Ngamakhulu. Hayi ngamakhulu ngenze njani mfethu? Ngala uma mezala uthi ungayi ozala indoda. Esontweni akukhala khona. Ngayihlalela kwami. Ayibona inkinga? Lalela manje lo bhuti la ekhaya yena ufuna ukuya kubo lapha ya. Yabo. Uzothi noma mina ngingafuni ukuya khona athi wena kanjalo uzonda abantu basekhaya or kanjani yabo. Wena uzonda abantu basekhaya or kanjalo uyabazonda or kanjani. Athatha imoto mfethu adrive aye khona kanjalo akubona afika ukhulwe ngami. Athi ngilana manje ngoba uthi uyangizonda kanjani. Abi. Ayizwa lazi igama lami uThama Thami uyangizonda or kanjani. Akazi ukuthi ngithi oledi lami lithi uThama ngiyezi la ekhaya. Hawu uThama usebazonda. Ya. Or uThama futhi manje ingathi uzokhawaza lengane yami. Unengane izalela phakami next door. Abantu basemzini bathanda lo mama wengane kanjani. Yabo. Kusho hayi wena ushade nebuye emendweni idikazi kanjalo. Wayeka wena imuntu lono kaGrand kanjalo namakhelwane. Oyigezela izitshe emakhishini kanjalo yabo. Ungena stress. Wena uzothatha unesi bese inqoqo. Yabona njena orangani. Kanti thina sikrensha lengane kanye krensha yabo. Ngimila ngithanda nalobhudi lo ingane le ina 4 years. Namhlanje ina 28 years 30 years or kanjalo. Ingane bese itshelwe krensha isencane. Uthi yabo lo uzokubona kanjalo khawazi. Unenhliziyo embi krensha lo makoti wababo wakho. Uzokudlisa mfethu uphoyizeni kanjalo uyofa wena uyokhiphisa ingane yomsaba kanjani iyakhula yomsaba. Uma ivakashiswe la ekhaya la iyaphelezelini inama bodyguard. Itsheliwe kuthiwa ene unimgade emephaka kanjalo angayiphakela ingane nginto nje thatha into ongazuyibone. Yeah. Kanjalo yabo. Ubabwayo mekwenzekile or kanjani woyilanda uzofika uma wayo mfethu la ekhaya kwami ngishadile kwami. Ngiyonzini afike kanjalo ngongqoze kanje azofuna ingane yakhe la kwami. Hey isitrauma mfethu kwami mfethu in my house. Yeah. Ufike uma wengane uzofuna ingane yakhe la uyangqongqoza kanjani. Unelungelo liphi lokunokha la kwakho? Yo. Unikwe ilesifebe segolo nje. Ilungelo. Yo. Ngoba kangisho ni next mfethu. Yeah.
You understand? Ngoba ukuba uyangihlonipha or kanjalo. Ingabe bayazi ukuthi yabona manje no boundaries kanyiwa manje. Sengishadile. Yabo. Uma wengane kanjalo, uma wengane babili, bayamfonela, bonke bafuna kuyena. Ngakunekuse mfethu. Ake kucaca phela nami ngomakoti lana. Ake manje lezi febe zakho zidlule kumina kanjalo zithi bese singena kwena because azuthini sishade in community of property. Okusho ukuthi manje mawukhipha imali yakho lapha imali yami leyo man. Kanjalo. Bese thineni ahambe ngale athene uma nkosi uyahleme njalo nje uma nkosi akayifuni ingane zami or kanjani or kanjalo. Kodwa mina ngihlala ingane yakhe or kanjani yabo. Uzothi mesixabene mfowethu ezothi ingane yami lapho ina 8 namhlanje ina 32 indoda endala sekhulile ina 8 ina 8 ngane ina 8 ngane ngifika nayo kuze mesixabene mfethu ayikamereni afike ilele ingane afike ivula ingubo kanje athi wena phuma hamba yini ebusuku mfethu ngo12 ingane ivuka ithi uNkulunkulu yazi yakhula hayi yakhula ize isukhule wathi usenza yathi ngane ezozala ezogcina qala engikusabe wena ngizothini futhi wena la futhi wena umuzi wakho la futhi umalo yathi uzala esezothini uzozayihloniphi drama queen yebo kanti uyena yebo uyena yakhe yanjena imikuhlonipha ithi baba kanjalo kumnandi and lengane impofu ifana naye kanjalo ingathi yakhe ngoba nale yakhe nayo ifana nami iyafaxa kanje njengami bendala so manje siyifamily kanjalo manje nami ufana nengane yami nami ngifana nengane yakhe yabo bese manje wathi laba ayiba yifamily kanti yena kanjalo unenhliziyo embi kanjalo ayivusa ingane mfethu asifuse kisa sifoko office ngithatha ingane mfethu ebusuku ngithathe ngifake emotweni ngonhlanhla kaNkulunkulu ngiyakwazi kanjalo ukudrive kanti mina ngimfundisa nokudrive kanjalo mina vele ngikudrive omdala incwadi zami mfethu ngayithola ngo1997 oyibaleke masezingakanani incwadi zami zako 30 years 30 years my license so manje ngidrive mfethu ngisho umcimezile ngidrive mfethu ngisho umbhekele kanjalo ngidrive ngishaya izandla manje ngithi glory to God ngibe ngidrive mfethu ngangishaya imoto ngilila ngidiniwe ngayishaya mfethu 15 minutes ngisuke eMaritzburg ngiyofika eThekwini babecula uNoyana ngaphakathi ngithi fuck them ngiyababulala sengidiniwe mfethu ngayishaya imoto 15 minutes 15 minutes mfethu ngishaya iMercedes Benz C200 mfethu idlula ithi medlula ithi ikela ithi sis 15 minutes ngiyawukhola ngabanja i-toll gate phela mfethu emva kwe-toll gate ngiyanyisa kodwa ngoba uJehova nisi wayazi ukuthi ngine-enga wavala wonke amakhamera omgaqo akho ngisho ithikise lote kathona kufanele mina ngiyoboshwa mfethu izandla nenyawo namakhala yonke into yami enembobo ngiboshwe kanjalo ngihlala esitokisini kanjalo ngoba ngangihamba ngo220 esikhundleni sa120 200 ngishaya mfethu ilalo uthi mfethu lalala kanje lathi mba kadlala kathi bakhala ngaphakathi bacula uNoyana bathandaza ngathi thandaza nje this is the day that the Lord has made because I'm done with you kodwa because the day was not the day aphila mfethu aphila the driver lo 2 minutes to Durban and back mfethu 30 minutes kushona ngabuya 30 minutes
kwanyiwa. eThekwini mfethu is 80 kilometers. Ngisuke eMaritzburg mfethu 80 kilometers. Ngidrive 15 minutes. Tell me about it. Uthi le moto angiqala ukulibona lala luze lithi yabo. Ngitshela mina udriver libe la ku 120 kanjani yabo. Kumele ithi uyazi imoto. La phakathi nendawo 120. Bese 130 140. Hayi mfethu lami la cambalala mfethu la cambalala. La yako 240 kwanyiwa. Kwakuzothi bengihlangana mfethu nemoto ngishaya isipine mfethu sivuthe sishamalanga ngoba ngathi inkosi now sengikhathele, let us die. Let us die. But because it was not the day that the Lord has made. Because God wanted me to come here and heal other women who are bruised in faith, the women who are faith broken ganjalo, women like you, Drama Queen. This is why I'm here. This is why I've got no scars. But when I drive him out of faith, nganyisa. That driver mfethu nganyisa imoto mfethu hoyiza ishisa mfethu noma usuyimisile ishi ngizenzeni uluka ithayi kunyiwa inamasondo amakhulu mfethu ngibe ngijikisa ikhona mfethu ilalithi Mercedes Benz mfethu C200 into enembobo emveli kanje injeke mfethu ngangizabona ngongena ngayizulu yabona wayisifundisa ethi you won't go to heaven on your Mercedes Benz. Hayi mina ngangiya mfethu ngangiya on my Mercedes Benz mfethu ngasengithini don't drive abazi ukuthi ngithini lapha mina ngisho inhliziyo ngithi noma ngihamba esigodini sethu zakafa angiyosabe hobe ngoba wena intombi yakho nodondolo la zangiduduza ngilungisa itafula uyayazi indlela eThekwini mfethu uyayazi khona la ikhuphuka khona kanje khona la ulungisa itafula ngizomaphaka kithi inkosi uyazi wena hey ingane uthi wena hayi musukhala Drama Queen uzwela uNkulunkulu hayi Drama Queen wakhala wena manje mina ngakhala hey ngithi mina ke driver la kithi inkosi uthe wena uyazondla intandana uyabona izintandana eziwu3 engishiye lapha kanyiwa ufuba bakhe noma wakhe manje kuzonyiwa. Kwakhala wena ke manje kwavele kwanyiwa kwavele khala uDrama Queen host kwavele kwanyiwa awakakhali mfethu azuthi landa mfethu ifactory yamathishu azuthi landa ifactory ngoba this is just an introduction introduction to my pain mfethu. This is an introduction. Usazozwa mfethu zisazokhala. Nje ukhala aganga mfethu. Ngizonze ngithi aganga. Uyeza mfethu 2022. Awazi 2022. Yanyisa. Ngoba lo 2013 awazi. Bengisaku 2013. U2013 mfethu ubhebha ingane encane ya 1994 kanjalo ubhebha lengane le yasembali so uNozipho Ntuli mfethu lengane lena i-student nurse kanjalo ifaka ibhathini eligreen kanjalo ihlala embali uyasuka la le BMW 3 series uyahamba nomngane kuthi ubanzi izuba ifebe zamagolo obusongonila bayahamba bayembali bafika embali kanjalo lo muntu uyabukisa kanjalo uhamba nge3 series iseyintsha ngaleso sikhathi ufika lapho ulanda isifebe kuthiwa uNozipho Ntuli ohlale 1 mfethu ngakasofi ubhebha yena mfethu shangesene umshayaphi umshayela kamngani wakhe ubanzi umefika mina lana mfethu ngihleli kanjalo ngilengithi hey babo ingane zami uyafika or kanjani